About le incident la izolo. Kube khona ukupikelana phakathi kwaMshovo noThibela. Ngiyacabanga ukuthi bafowethu kulezi insizwa lezi kumele zamukele ukuthi zamagida ngoma. Kumele zamukele ukuthi kunabantu abayinhloko yalomsebenzi abawuphushana noma bawenzayo. So ukuxambukela kakhulu endabeni ezimayelana nomsebenzi noma mhlambe ezithinta lamaqhawe amabili okuyigcokama nokhuzani. Lokho bafowethu akuzophetha kamnandi. Uyabona uma sekwenzeka izinto ezikanje abantu uma kwaba khona isixakaxaka abantu abakwazi ukureacta ngendlela ezifanayo. Kunabantu abazoba good for ukuthi kuzobanjwana ngezandla. Kunomuntu ongazokwamukela ukuthi uyahluleka ngezandla. Kube khona into akwazi ukunqoba ngayo ngendlela yakhe. So ilapho kungena khona ikhala omese ibhamu. So bafowethu umculo kaMaskandi wakithi uyinto vele evalelekayo kuzona zonke indawo. Uvalelwa yibo ubuxhwanguxhwangu, uvalelwa yikho ungahleleki. Angingaqali ke baculini bakithi khuzani nomthandeni. Ngiyanicela bafowethu ke nizame ukuhlela indlela yokusebenza kwenu. Ake nizame nokuthi niwatshela amagida ngoma ehlale kugida mngomeni. Nina abaculi kube yinini enihola umsebenzi wenu. Inhle kakhulu into eyenziwe eNdlamlenze. Inhle kakhulu into eyenziwe eNdlamlenze. Ndlamlenze ikhombisa umsizwa, ya step up, yase yenza into bokufanele yenze. Ya controla isimo ngendlela okuyisona ngoba abafana bakhe vele bebe attack. But Mshovo nawe Thibela lento enokufunda imedia senibadala. Ngiyacabanga ukuthi yaniphazamisa kakhulu ngoba kunezinto eniyikhuluma egcina sezipersonal. Kanti akuphoqelekile ukuthi niyikhulume ngoba vele nalomsebenzi akona wenu unabanikazi bawo. So bafowethu aniyekeni lento ngoba izobulalisa abantu akunasidingo. Lento izobulalisa abalandeli ngoba akekho ozokwamukela ukuthi uba ushawe umunye phakathi kwenu babhayini.